kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini yethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane abathandekayo, ngiyanibikelela namuhla ngosuku lokumiswa kwesithebe egameni elihle lika Jesu Kristu. Amen. Namuhla ngithanda ukuveza amafilimu amancane amathathu, kodwa ekuqaleni angishumayele kancane ngesidlo esingcwele. Siyakwazi ukuthi ngalolu suku siyakhumbula leso sidlo esingcwele sokuqala sika Jesu nabalandeli bakhe eJerusalem. Isidlo esingcwele siyasifundisa okuningi. Namuhla ngiyanikhumbuza ngokwesibili kuphela. Ekuqaleni isidlo esingcwele singumkhosi wokuhlanganisa nokulinganisa. Lo mkhosi uyahlanganisa abantu noNkulunkulu njengoJesu owahlangana nabalandeli bakhe. Lo mkhosi uyasikhumbuza futhi ukuthi kulomhlangano wethu neNkosi yethu uJesu Kristu siyafana sonke. uNkulunkulu uyasimema sonke, uyasihlanganisa sonke, siyalinganiswa sonke siyizoni singabantwana bakhe. Noma sikuphi, noma siqhamuka kuliphi izwe, noma ngikhuluma luphi ulimi, noma ngiyisicebi noma umpofu, noma siyaphila noma sigula, sonke simenyiwe ukuhlangana neNkosi yethu Jesu Kristu esidlweni esingcwele. Ngakho-ke isidlo esingcwele siyasinika umbono omuhle ukuthi siyafana emehlweni kaNkulunkulu. Embusweni kaNkulunkulu kunjalo ngempela. Umpostoli uPaul uyasikhumbuza ngalokhu encwadini yakhe kwabaseGalatia isahluko sesithathu evesini la28. Akakho umJuda nomGreki, akakho oboshiweyo nokhululelekileyo, akakho wesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nimunye kuKristu Jesu. Kusho njalo. Asimbone umfowethu nodadewethu ngamehlo kaNkulunkulu esidlweni esingcwele. Siyathandwa nguNkulunkulu bese siyathandana njengabazalwane. Isidlo esingcwele siyadala umhlangano omusha, a new community in Christ. Okwesibili, sonke siyalangazelela ukusindiswa ngoJesu. Sonke siyalamba ukudla okungcwele. Ngakho-ke esidlweni esingcwele siyathola umphako wokulwa nesono. Isono sokuzondana, isono sokunganakelelana, isono sokwahlulela abanye, isono sobandlulula, isono somhobolo, nesono somona. Enkonzweni esontweni sijwayele ukufika simdumise uNkulunkulu bese sivume izono zethu, sithole inthethelelo. Emva kwalokhu siyafunda izwi likaNkulunkulu, siyafundiswa entshumayelweni, bese sinikele umnikelo. Emva kwalokhu siyahlangana neNkosi yethu uJesu Kristu esidlweni esingcwele. Sithole khona umphako. Bese sithole isibusiso futhi umfundisi uyasikhumbuza uhambe nokuthula, uqhubeke emsebenzini kaNkulunkulu. Isidlo akusikho sokuzijabulisa nje. Cha, isidlo siyindawo yokuluza uthando lukaNkulunkulu ukuze nathi sithandane. Isidlo esingcwele singumphako ukuze singapheli amandla ngesikhathi siphume endlini yesonto, siphile impilo yomuntu owazalwa kabusha, sishumayele ivangeli ngezenzo zethu. Siyakwazi ukuthi evangelini ngokuka Johane ayikho le ndaba yesidlo esingcwele. Kodwa siyafundiswa ngenkonzo yokukezwa izinyawo. Le nkonzo iyahambisana nenkonzo yesidlo. Ngoba ngayo siyalinganiswa, we are made the same.
futhi siyakhunjuzwa ukulwa nokungalungile, nokulwa nokubukelana phansi, nokulwa nepatriarchy, nokulwa nobandlululo. Konke lokhu kuyavezwa futhi enkonzweni yokugezwa izinyawo. Kulonyaka asikwazi ukuhlangana njengebandla endlini yesonto, kodwa ngizonikhumbuza namafilimu amathathu ngentando kaNkulunkulu nesidlo esingcwele. Lamafilimu ashutwa ngonyaka ka-2014. Ekuqaleni nizobona ukuthi bakhona abantu abahlala emgwaqweni eThekwini, athola ukudla bese agezwe izinyawo zawo ngabefundisi amabandla ahlukahlukene. Ngalokhu siyadlulisa uthando lukaNkulunkulu, siyamlandela uJesu owageza izinyawo zabalandeli bakhe. Futhi ngale nkonzo siyakhunjuzwa ukuthi emehlweni kaNkulunkulu siyalinganiswa. Noma uhlala emgwaqweni eThekwini, noma uhlala emzini wakho, emehlweni kaJesu siyafana, singabafowethu. Ngalokho uJesu uyaphonsa inselelo kithi sonke singabantwana. Futhi lokhu kugeza izinyawo kunguphawu kuphela. Emva kophawu kufanele siqhubeke nezinye izenzo zothando. Ngefilimu lesibili siyababona abasizikazi baseDurban Central ngesikhathi baveza uthando kumndeni othile. Kubalulekile ukuzikhumbuza ukuthi isidlo esingcwele asikwazi ukusisiza ngalutho uma sihlezi nje emva kwenkonzo yesidlo esingcwele, singaphumi sidlulisa uthando kubantu abahluphekile. Ngefilimu lesithathu siyabona isifunda saseDurban Central esihlanganile kwi-Parish Easter Rally endlini yesonto sase-St. Michael's. Amakholwa ayagezana izinyawo ukuveza ukuthi uJesu uyasibiza ukuzehlisa nokuthandana. Thina singamaZulu asijwayele ukuthi ubaba omdala ukwazi ukugeza uzehlise egeze izinyawo zomntwana. Kodwa ebandleni likaJesu siyafana, siyafundiswa enye indlela. Bathandekayo, kulonyaka asikwazi ukuhlangana njengesifunda saseDurban Central. Sonke siyahlala emzini yethu, kodwa umoya kaNkulunkulu uyakwazi ukusihlanganisa sonke siyibandla likaKristu emhlabeni wonke, simunye enkosini. Ngiyanikhuthaza ukuba nomkhuleko njengabanye abantu abahlala ndawonye emzini wenu. Nibonge uNkulunkulu ukuthi ninabafowethu nodadewethu emhlabeni wonke. Nibakhulekele bona abahlala kuma-partners ethu eJalimani, noma amaluthela e-India, noma e-Ethiopia, noma eRussia, noma kuphi emhlabeni. Bonke abakwazi ukuhlangana endlini yesonto kulonyaka mayelana ne-COVID-19. Kodwa bonke bayahlanganiswa kanye nathi ngomoya ongcwele. Asibonge umsebenzi omuhle womoya ongcwele, futhi asinxuse uNkulunkulu ukuthi singalahli ithemba. Asimcele ukuthi maduze nje sizophinda sihlangane endlini yesonto, sisondelane enkonzweni yesidlo esingcwele. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, nothando lukaNkulunkulu, nokuhlangana kukamoya ongcwele makube nani nonke manje kuze kuphakade. Amen. Message. We don't like to be served, eh? Yeah.
Noma ngabe sekunzima noma ngabe sekunjani uNkulunkulu ukhona. Kunezwi elihlale lingibusa njalo ngibuka inyoni mangizibuka zindiza ngithe inyoni zezulu uNkulunkulu wazipha ukuthi izosiphilisa ngani. Nawe ke ntombazane bakhona odadewenu sikhona izingane zakho noma bebesesiswini sakho bekushiyile kodwa bakhona laba uNkulunkulu akupha bona. Sithi maqine emkhulekweni ntombazane siyohlala sikuvakashela njalo somandla uyakuthanda kasoza kushiya. Amen. Amen. Uyangithanda uNkulunkulu, uyangithanda uMsindisi, ngiyaphinda ngithi ongithanda. Okay, angidlulela. Siyabonga kakhulu.
Sokashawe ilanga. Unya. Lolo. Okay. Yabo kufakwa Kristu. Wingwele uNkulunkulu umini mandla wonke wingwele ukhulu ubukhosi benkazimulo yakho walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe zelwe yodwa ukuba yilo nayo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila